Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza usifundo 7. Isihloko sikasifundo 7 sithi ukuzithiba. Indimana yekhanda izosebenzela ngaphezulu kwayo masenza isihloko sesifundo 7 esikhuluma ngokuzithiba. Leyo ndimana yekhanda izotholakala encwadini yabaseKorinte bokuqala u-6 uverse 20. Cela sithandaze. Baba ohlala ekhaya lasezulwini, odalile amazulu nomhlaba, uyise wenkosi uJesu Kristu. Siza kuwe Nkosi, sibonga isipho sokuphila. Sibonga yonke imisebenzi yomusa osenzela yona. Kubonakala sehluleka kodwa Nkosi awehluleki. Nalapha silele sithathile umfanekiso wokufa, usuvikela kukho konke. Ngisho siphile kubhekane siyabona ukuthi siyakudinga ngoba izinto ezenzakala khona sinawo amandla okubhekana nazo ngokwethu. Njengamanje Nkosi ususondlile wasenzela konke, ususondla nangokomoya, usiphe izwi lakho. Sicela Nkosi usiphe ukulithakasela nokulenamela ukuze sizolonda lona, sihambe Nkosi nalo ngoba siyamazi uNkulunkulu esimthembayo. Izinto ezinkulu akasenzele zona nakazenzele okhokho bethu nakafuna ukusenzela zona kuze kube ngonaphakade. Nkosi, noma besihlukene nawe sicela ukuyibona bese siyabuyela ngokuthobeka. Siqondiswe nguwe ongaguqukiyo. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Cela ukubabingelela futhi abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Sithena namhlanje senza usifundo 7. Usifundo 7 isihloko sakhe sithi ukuzithiba. Indimana yekhanda itholakala kwabaseKorinte bokuqala u-6 uverse 20. Indimana yekhanda abaseKorinte bokuqala 6 uverse 20. AbaseKorinte bokuqala 6 verse 20 bafundeka kanjena-ke. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Amen. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Okay, ake sikhulume ukuthi yindaba sifunde lesi sifundo. Inhloso yokuba sifunde lesi sifundo ukuba sazi umsebenzi wethu maqondana nokuzithiba kuyona yonke imikhuba eqondene nemizimba yethu. Le mizimba yethu engamathempeli kamoya oyingcwele. Siyakhumbula ezifundweni zokuqala esagcina sizenza ukuthi kwavela ukuthi uNkulunkulu munye, kodwa khona isiqu sikayise uJehova, indodana unguJesu nomoya oyingcwele obizwa ngomduduzi. Yebo. So ukuba sazi umsebenzi wethu maqondana nokuzithiba kuyona yonke imikhuba eqondene nemizimba yethu engamathempeli kamoya oyingcwele. Isho ukuthini le ndaba lena? Isho ukuthi imizimba yethu kahle kahle ibimele ukuhlala uNkulunkulu uqobo ngoba umoya oyingcwele isiqu esithathu sobuNkulunkulu. So ukuphila komKristu ngaso sonke isikhathi kuhlala kubhekwe yizwe. Uma uwumKristu sicela ukwazi lokho. NoNkulunkulu kumisile ukuthi ukuphila komKristu ngaso sonke isikhathi kuhlala kubhekwe yizwe. Ngisho nanekhaya lakhe balibhekile, ukugqoka kwakhe nokuziphatha kwakhe. So konke nje umKristu akwenzayo ngayikhaya, ukugqoka, ukuyiphatha, konke kukhuluma ngendaba kaKristu. Uyabo? So kunjalo-ke futhi nangemikhuba yakhe yokudla neyokuphuza ibhekiwe nayo kufanele yenze njani? Ikhulume ngendaba kaJesu. So kunjalo futhi nangemikhuba yakhe yokudla naneyokuphuza. Umbuzo omkhulu umuntu akazozibuza wona lapha ekhaya ungukuthi wonke amaKristu kufuneka abone ziphi izimiso na? Into nje umKristu yena kufuneka ukuthi noma kunjani ayazi for sure imisiwe. Wonke amaKristu kufuneka abone ziphi izimiso na? Cela ukufunda abaseKorinte bokuqala u-3 verse 16 no-17. AbaseKorinte bokuqala 3 verse 16 no-17. Lokho umKristu kumele kuhlale kusengqondweni yakhe ekwazi. AbaseKorinte bokuqala 3 verse 16 no-17 bafundeka kanjena. Uthi-ke anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele. Niyilo-ke nina. Amen.
uNkulunkulu akasitshela khona yilokhu namhlanje ukuthi asazi ukuthi siyithempeli likaNkulunkulu. Ukuthi umzimba wakho lo, mina noma ulalele lapha ekhaya, uyini lo mzimba? Uyithempeli likaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu uhlala kithi na? Ukuthi uNkulunkulu nomoya wakhe kufanele ehlale la kimi. Abanye bathi phila phakathi kwami. Ngicabanga ukuthi bayayiqonda impela le ndaba ukuthi bayithempeli likaNkulunkulu. So uNkulunkulu uthini? Usho uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uma umuntu enza into ebulala umzimba, lona kuthiwa uyithempeli likaNkulunkulu, ngabe umzimba wakho, ngoba omunye umuntu uyothi yena uzoyibulala yena kodwa afuna ukubulala abanye abantu, ebabulala ngezinto akazozenza kubona. Ngabe umzimba uNkulunkulu ukhulume ngethempeli. Umuntu uma echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyamchitha yena. So umuntu into azoyenza ebhidliza umzimba, noma ethakathakisa umzimba, noma egulisa umzimba, noma eyonakalisayo, kungaba owakhe, kungaba okwamakhelwane. Usho uNkulunkulu lowo muntu ngoba uchitha ithempeli, naye uNkulunkulu uqobo lowo muntu uza kumchitha. Usithi ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo-ke nina. Ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo-ke. Ithempeli likaNkulunkulu libekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngakho siyilo. Lo mzimba wami, lo mzimba wakho lapha ekhaya, uthi uNkulunkulu ungcwele, kahle kahle ukuthi uze ube khona bekuwukuthi wenze umsebenzi kaNkulunkulu, hhayi umsebenzi wesitha sikaNkulunkulu. Cela sifunde bona futhi abaseKorinte 6 uvesi 19 novesi 20. Lana kuvesi 16 novesi 17 sithola ukuthi siyithempeli likaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uhlala kuthina ngomoya wakho oyingcwele. Futhi uma sichitha ithempeli, noNkulunkulu nathi uzawusichitha. So cela sifunde abaseKorinte bona bokuqala u-6 uvesi 19 novesi 20. AbaseKorinte bokuqala 6 uvesi 19 novesi 20. Uthi uma ufunda u-19 novesi 20 yabo ukuthi sibuyele kuyona indemana yekhanda. Yebo kunjalo. Okay, abaseKorinte bokuqala 6 uvesi 19 novesi 20 uthi-ke, kepha nazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya ongcwele okunina, enimamukela kuNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na, ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Amen. Uthi anazini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likamoya ongcwele, hhayi ukuthi kuthiwa iyithempeli likamoya ongcwele, ukuthi imizimba yethu ingaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ehlala kuyena, umoya ongcwele okunina, eninamukele, nokuthi anisibo abenu na. Umuntu uyaveza umzimba ethi ejilitho wakhe, enza noma yini kubona, ethi umzimba wami, I can do whatever I want, it's my body. Angithi basho njalo. IBhayibheli lisitshela okunye-ke. Ingakho nje uNkulunkulu kade sifundisa izolo ngendlela umKristu akazogqwaka ngayo, nakazoziphatha ngayo, ngoba umKristu kufuneka understande ukuthi uNkulunkulu uthena umzimba wethu uyithempeli lakhe, nokuthi thina asibona abethu, singabakhe. Into yami yimina engizosho ukuthi ayiphathwe kanjani. Yabo, so noNkulunkulu umzimba lona owakhe, so uyena ozangitshela ukuthi ngimele ukwenzani kulo mzimba. Angithi? Yabo, so ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Sathengwa ngegazi laJesu. Ngiyacabanga ukuthi siyakhumbula lokho ey'fundweni ezedlule, ukuthi umuntu ngokona kwakhe wabe seyinikela ngaphansi kwamandla kaSathane, kwadinga ukuthi uJesu ezomthenga back ngegazi lakhe. Yabo, ngiyakhumbula nje wakhona umlando esake sawufunda isitori lapho kuthiwa khona umfana wafika wazakhela imoto yocinga, isifaniso, yabo. Umfana wafika wazakhela imoto yakhe yocingo, yabo. Wase seyibeka imoto yakhe, kwase sekufika isitha somunye umfana nje ongahloniphi, ongenamthetho, wathatha le moto yalo mfana, wazula nayo, wayenza yakhe, wayiphatha budlakadlaka, ucingo lithambile, wabonakala esefake kuyona izinto ezisindayo njengey'tini. Usethi lona, hawu imoto yami, angithi? Usethi lona yeyami. Usethi ngizakhele, uthi yeyami. Usethi yasithini, ngicela ukukhipha imali ngiyithenge le moto, uyabo, khona uzoyibuyisa, buke usuyiphethe kabi kanjani, usufaka kuyona iy'tini, ucingo ney'tini. Siyazi ukuthi leyo nto isho ukuthi uyadestroya. Wabe sekhipha imali-ke lona, wanganaka ukuthi le moto ibiyakhiwe wasekuqaleni, wakhipha imali wathenga imoto yakhe, ebevele eyikhandile esitheni, sese siyamnika-ke imoto. So nathi asibona abethu, uNkulunkulu ubesidalile vele ngomfanekiso wakhe siyabantu. Kwafika uSathane wasiqhwaga laphana e-Edeni kuNkulunkulu, kwabonakala umuntu esalandela uSathane. Wafika uJesu ebona ukuthi hayibo nanga umuntu ezoba isiqhela sikaSathane, uSathane esiphethe budlakadlaka. Waweza uJesu negazi lakhe wazosithenga esitheni. Yebo, wayesidalile kodwa wazosithenga ngoba nakho uSathane usesigagadlele, usesithathe ngenkani, usesenza esabakhe.
So siyathola ukuthi imizimba yethu iy'thempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhlala kuthina ngomoya wakho oyingcwele, asibona abethu, sathengwa ngenani elikhulu. Umuntu futhi uma ebhidliza umzimba, noNkulunkulu lowo muntu uyawumbhidliza. Umuntu uma ebhidliza ithempeli loNkulunkulu lomuntu uyawumbhidliza ngoba leli thempeli yithina, siyilo-ke. So bonke abantu bathengwa ngale ntengo engenasiphelo, bonke abantu. So ngokuthululela yonke ingcebo yasezulwini kulo mhlaba, ngokusinika uJesu lonke izulu, yabo. So khathi uNkulunkulu esinikeza uJesu wayesinika ini? Izulu lonke, yabo. So uNkulunkulu uthenge intando yethu, wathenga uthando lwethu, wathenga izingqondo zethu, Nkosi, ukuthi zibe ezakhe, umphefumulo wabo bonke abantu. Akekho umuntu uNkulunkulu amshiyela ngaphandle lana angamthenganga, kuthiwa yena udaliwe ukuthi uzoba isigqili sobumnyama. So bangamakholwa noma abawona amakholwa, bonke abantu bangaba kaNkulunkulu. So bonke babizelwe ukuba bamsebenzele uNkulunkulu. So nangokuthi bahlangabezane kanjani, benze njani ngaleli zwe, bonke bazophendula ngosuku olukhulu lokwahlulelwa. Akuzukuphendula amakholwa kuphela, kodwa bonke bazophendula ngalolu suku olukhulu lokwahlulelwa. Mhlawumbe umbuzo kuzofuneka siwuzibuza wona-ke ukuthi-ke, yikuphi ukudla kwakunikwe umuntu ekuqaleni na? Kathi uNkulunkulu ekuqala edala izinto esazimekile ngokwakhe wathi perfect, Genesis 1:29. Yikuphi ukudla uNkulunkulu owayekunikeze umuntu na? Uma ufunda uGenesis 1:29 ufundeka kanje. Usho uNkulunkulu laphayana-ke, uNkulunkulu wathi, bhekani ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke, nemithi yonke okuye izithelo zomuthi oveza imbewu, kube ngukudla kwenu. Amen. uNkulunkulu esinikeza ukudla, wayesinike konke okutshalwayo phansi, ngaba ama-fruits, ngaba ama-veggie, ngaba ama-grains, yabo. So wena imfino, yabo, ney'thelo, nokusanhlamvu, angithi uyabo. So uNkulunkulu wasekuqaleni wayesinikeze siyabantu ukuthi sidle okuvela emhlabathini, yabo. So umbuzo wesibili mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi-ke, lapho sekuvunyelwe ukuba kudliwe inyama kamuva, kwabekwa mohluko muni umuntu okufuneka ukuba azehlukanise ngawo ezihlanzekileyo na? Okay, kwathi uma kuqhubeka ukuphila kwahamba kwaze kwafika uzamcolo. Siyakhumbula abantu uNkulunkulu ade lokhu ethena badle kanje, uyabo. Kwahamba kwaze kwafika uzamcolo ngey'khathi zikaNoah. So bangena emkhunjini, kwa-destroy-eka-ke ukudla. Kwabe sekufuneka bedle inyama-ke lapho, okay. Sekufuneka ukuthi benze njani? Beqale bedle inyama, okay. Kwaqhubeka kwase kuba semthethweni ngaleso sikhathi ukudla inyama, uyabo. So ngicela sifunde uLevi 20:25 noLevi 11:1. Ngicela siqale sifunde Leviticus 20:25. Incwadi kaLeviticus 20:25. Ngizocela siyifunde. Ngizocela nje ukuphangisa kakhulu nxa yobude besifundo. Leviticus 20:25. uNkulunkulu uthi kuLevi 20:25, ngalokho anohlukanisa izilwane ezihlambulukileyo nezingcolileyo, izinyoni ezingcolileyo nezihlambulukileyo. Ningenzi imiphefumulo yenu inengeke ngesilwane noma ngenyoni noma ngantoni enwabuzelayo emhlabeni engizahlukanisile nani ngathi zingcolile. Amen. Uthi uNkulunkulu-ke singenzi imiphefumulo yethu inengeke ngenxa yey'lwane esizobe siy'nantuza, iy'lwane noma iy'nyoni, nantoni enwabuzelayo. Into enwabuzelayo ama-reptiles lawo, yabo. Ama-reptiles iy'nto ey'njengey'gcibilishi, ziy'ntulo, oxamu, zingwenya, yabo. Uthi uNkulunkulu cha, hhayi kuyanengeka lokho. So uNkulunkulu lezilwane uthene engahlambulukileyo ukuthi uzahlukanisile nathi wathi zingcolile. So sizama ukuphendula, hathi siphendula umbuzo ukuthi sekuvunyelwe ukuba kudliwe inyama kamuva, kwabe kwamahluko muni umuntu okufuneka ukuba azehlukanise ngawo ezihlanzekileyo kwezingcolileyo na? Okay, kuthi into esiyitholayo kuthiwa-ke, okay, sitholile uLevi 20:25. uNkulunkulu uthi hayi singenze imiphefumulo yethu inengeke
ngesilwane noma ngenyoni noma nangantoni enwabuzela emhlabeni engizahlukanisele nani ukuthi zingcolile. Futhi sesiyathola ukuthi okay, iy'lwane zehlukene, khona ey'ngcolileyo, khona futhi ey'hlambulukileyo. Cela sifunde uLeviticus 11, ngizofunda uvesi 1 kuya kuvesi 20, bese ngifunda uvesi 42. Leviticus 11, uvesi 1 kuya kuvesi 20. Yebo, amen. Okay, isihloko sakhona sithi izilwane ezihlambulukileyo nezingcolileyo. UJehova wakhuluma kuMose naku-Aroni wathi kubo, yishoni kubantwana bakwa-Israyeli nithi, yilokhu okuphilayo eningakudla kuzo zonke izilwane ezisemhlabeni. Zonke ezahlukanise inselo nezidabula inselo kabili nezetshisayo kuzo izilwane lezo ningazidla. Amen. Ngicela ukuthi ngaqhubeka uvesi 3 kukhulunywa ngenselo. Kukhulunywa lapha ey'nyaweni zazilwane, ngithi iy'lwane ziney'nyawo nga-4. So uma kuthiwa idabule ey'hlukanise inselo, ezahlukanisa inselo ezayidabula kabili njengenkomo. Angithi yabona ukuthi inkomo ayinazo iy'nyawo njengomuntu noma njengekati. So ihlukanise inselo kabili. Kuthiwa-ke izilwane-ke ezahlukanise inselo kabili nezetshisayo kuzo lezo zilwane ningazidla. Sokuthi uma ufuna ukudla isilwane kufuna sihlukanise inselo kabili mase siba isilwane esetshisayo. Ukwetshisa yilokhu uthola ukuthi isilwane sesilele phansi, akukho kudla phambi kwaso kodwa sibonakala siyahlafuna. Njenganje ngizokwenza isibonelo, inkomo ihlukanise inselo kabili, uma ihamba ukuthi qo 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 laphana kabili ey'nyaweni zazo. Mase inkomo ifika idla ukuthi uthi uma ungena esibayeni ntambama uyifica ihlafuna, kuthiwa yini lokho? Ukwetshisa. Yabo. So uNkulunkulu uthi zonke izilwane ezahlukanisa inselo ezahlukanisa inselo nezidabula inselo kabili nezetshisayo kuzo izilwane lezo-ke ningazidla, ey'hlukanisa inselo nezetshisayo, zikwenze kokubili same time. So mase sithi-ke kepha lezi aniyikuzidla kwezetshisayo nakwezehlukanisa inselo. Okay, lezi kuthiwana asingazidli. Esokuqala yini? Yikamela, ngokuba liyetshisa lingahlukanisi kodwa inselo, lingcolile kini. Amen. Ikamela liyatshisa kodwa inselo yalo ayihlukanisiwe kabili, lingcolile. Nembila ngokuba iyetshisa ingahlukanisile kodwa inselo, ingcolile kini, nembila ayidliwa. 3, yebo, verse 6, nonogwaja ngokuba uyetshisa engahlukanisile kodwa inselo, ungcolile kini. Amen. Unogwaja uyetshisa impela ukuthi inselo yawo laphana ey'nyaweni akufanele udliwe. Ngiyazi abazingelayo bayawuthanda ukuwubamba. Uthi uNkulunkulu nawo cha, unogwaja uyetshisa ungahlukanisile inselo, ngakho ungcolile kithi. So verse 7, nengulube ngokuba yahlukanisa inselo, idabula inselo kabili, ingetshisi kodwa ingcolile. Amen. Ingulube noma bengayibiza ngobhekeni, noma bengayibiza nge-ham, noma bengayibiza nge-pork, noma ungaze uyithole kupholoni. Uthi uNkulunkulu-ke nengulube ayizukudliwa ngoba enjani? Yona-ke ibonakala idabule kabili inselo, into e-right leyo laphana ey'nyaweni zayo, kodwa ayetshisi. So lokho kuyenza ukuthi benjani? Ingcole. So uvesi 8, masithi uvesi 8-ke, ningadli inyama yazo, ningathinti izidumbu zazo, zingcolile kini. Uvesi 9-ke, ngizocela ukuphangisa. Uvesi 9 uthi-ke, lezi ningazidla kuzo zonke ezisemanzini, zonke ezinamaphiko nezincwecwe ezisemanzini neziselwandle nezisemfuleni, lezo ningazidla. Kepha zonke ezingenamaphiko nazincwecwe eziselwandle nasemfuleni, nazo zonke ezisobezelayo emanzini, nazo zonke izinto eziphilayo emanzini ziyisinengiso kini, zoba isinengiso kini. Ningadli inyama yazo, izidumbu zazo ziyanengeka kini. Uvesi 12 ethi-ke, zonke ezingenamaphiko nazincwecwe emanzini ziyisinengiso kini. Uvesi 13 masithi-ke, yilezi eniyakunengwa yizo ezinyonini. Sekukhulunywa ngezinyoni-ke manje. Aziyukudliwa, ziyisinengiso. Ukhozi alidliwa, ukhozi bazalwane. Nenqe ayidliwa, nengqungqulu, nononhloyile, noheshe. Uheshe lona udla amatshwele, wazi uheshani? Lona sithi uma sowubona uzingela lapha egcekeni ekhaya, iy'nkukhu zethu zinamatshwele, bese siyawuzingela sithi wu, heshani. Awudliwa uheshani, uheshe. Yona uheshe awudliwa, nezinhlobo zakho ney'nhlobo ey'ningi. Nawo onke amagwababa nezinhlobo zawo awadliwa amagwababa, nentshe, nenkovana, nenkanku, noklebe, oklebe, ama-hawks, nawo futhi uklebe udla amatshwele.
akudliwa konke lokho yabo. So nokrebe ngezinhlobo zakhe, nesikhova, hayi asidliwe isikhova. Le nyoni ekhala ebusuku enamehlo amakhulu yabo, othi nje uma usufike njengamanje mina uyibone ilele ivula amehlo uze uthi hayibo nasi le nyoni ehlala ngihluphe ebusuku, othi ngiyibambe ngiyishaye ngoba ungacanga ukuthi siyakubona sekubona uyishaye ifi, ungayidli usho uNkulunkulu ingcolile yabo. Nesikhova, nomphishamanzi, nomqwagele, nefukezi, nemvuba, nophalana, nonogwalantethe. Yawazi unogwalantethe? Ziningi iy'lwane azidliwa kodwa lezi ngiy'balayo. Nonozala izinkwenye nezinhlobo zakho, unozala izinkwenye le nyoni enentamende yabo. Noziningweni nelulwane, ilulwane bazalwane niyalazi, ile nyoni uma lindiza ngazi ukuthi inyoni linamaphiko, kodwa uma selihleli phansi ngathi igundane liney'nyawo eziwu-4, isinengiso lento ayidliwe. So nezilwane zonke ezinamaphiko ezihamba ngezinyawo zozine ziyisinengiso njengamalulwane bafowethu. Amen. Sengifikele kuvesi 20. Ngicela ukufunda uvesi ngicela ukufunda ngamabomu nje uvesi 29 novesi 30 mase ngigijima nge-42. Uthi-ke lezi zingcolile kuzo izilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Zingcolile lezi azidliwa. Uchakide, niyawazi uchakide awudliwa. Nempuku, noxamu, nezinhlobo zakhe, nesicilikishi, nesiquzi, nentulo, nesibankwa, nonwabu. Okay, uma kukhulunywa lana ngey'nwele ey'nwabuzelayo kukhulunywa ngama-reptiles. Ochakide, ngiyazi ukuthi abantu bayawazingela ochakide bebadla, uNkulunkulu banqabile-ke ochakide. Njengamanje nje ngalapha esihlala ngakhona sekunesitayela sokuthi kudayisa inyama yengwenya iyabiza. Ingwenya isilwane esinwabuzelayo, shana uNkulunkulu singasidli noma sibiza sinjalo, sikuyisona ukusidla singcolile njengephokha. Angithi ingulube nayo iyabiza kodwa ibiza injalo, lokho akuyenzi ibe-right. Bengifuna nje ngambona ukuthi sikhulume ngey'lwane ey'nwabuzelayo ukuthi uNkulunkulu uthi no, singazidli zingcolile. Cela ukufunda uvesi 42. Othi-ke zonke zihamba ngesisu, nazo zonke zihamba ngezinyawo ezine noma neziningi, nazo zonke ezinwabuzelayo emhlabeni ningazidli ngokuba ziyisinengiso. Amen. Iy'lwane ey'hamba ngesisu, iy'nyoka. Khona abantu njengamanje ababhizi abafuna abadla iy'nyoka, badla iy'nyoka. Nomunye uthi mina ngiyidla inyoka efuna amafutha enhlwathi uyabo, ethi benza iy'biba ukuthi umuntu uma ekushayela ekushaye ngempela ngoba yena udla inyoka, udla iy'hlungu zenyoka. Uthi uNkulunkulu no, ngoba noma umuntu noma engathi akayidli inyoka, uma idla iy'hlungu zenyoka, lezi iy'hlungu zenyoka ziphumeka inyokeni uqobo, kuyisono. Kuthiwa zonke iy'lwane ey'hamba ngesisu, nazo zonke ezihamba ngezilwane ezine noma eziningi. Iy'lwane ey'hamba ngesisu ngayinyoka, kuningi, ziningi iy'nyoka ey'hamba ngesisu. Naneshongololo, yabona ishongololo nama-worms lana asesitayeleni ahamba ngesisu aney'nyawo ey'ningi. Yini abizwa ngani konje ngegama lawo bafethu? Nizokhumbula lapha ekhawuda nje asesitayeleni impela. Amacimbi, abanye bathi amacimbi, ya ngazi kuthiwa obani worms anegama elisesitayeleni. Ngathi uma udla zona impilo yakho iphezulu. Uthi uNkulunkulu uthi no. Izilwane ezihamba ngezinyawo ngeziningi, hhayi kuyisinengiso. Nazo zonke ezinwabuzelayo emhlabeni ningazidli ngoba ziyisinengiso. Yebo, kunjalo. Sengiqedile ukufunda encwadini yaLeviticus. So umahluko phakathi kwezilwane ezihlanzekileyo nezingahlanzekile wawaziwa ngaphambili kukazamcolo. Yakhumbula ngokuba izilwane ezihlanzekileyo zona zangena ngasikhombisa, ezingahlanzekileyo zangena ngasinye kuphela. Yakhumbula uma ufunda uGenesis 7 uvesi 2, uNkulunkulu elayela uNoah iy'lwane kufuneka engene nazo emkhunjini ukuthi wathi lezi ey'hlambulukileyo akathathe zihambe ngangaki nga-7, kodwa lezi ey'ngahlambulukileyo zayingahambi kanjalo. Usho ukuthini? Sithe sifika kuLevi sikhuluma indaba yey'lwane ey'hlambulukileyo ney'ngcolileyo, kodwa nakuGenesis zivele zaziwa iy'lwane ey'hlambulukileyo ney'ngcolileyo. Sibuyambona nje uNkulunkulu e-instruct uNoah ukuthi akayingenise kangaki ey'hlambulukileyo, angithi nangangaki ey'ngcolileyo. So kwakungewona-ke amaJuda ahlukanisa iy'lwane. Siyakhumbula ukuthi amaJuda aqhamuka kudala sekwadlula uzamcolo, aqhamuka laphana esiswini sikaJakobe. Ngakho-ke umuntu ekethi hhayi amaJuda zingcolile kumaJuda lezi, cha zangcola nje kuGenesis uNkulunkulu wayesevele sekukhulumile ngokungcola kwazo. So kwakungewona amaJuda ahlukanisa izilwane, kodwa uNkulunkulu wazidala kanjalo. Kanti-ke futhi zalalela umyalo wakhe. Izilwane ezihlanzekile okukhulunywa ngazo la encwadini kaLevi ziseyizilwane ezihlanzekile ngathini, iy'lwane ey'ngahlanzekile okukhulunywa ngazo la encwadini yaLevi ziseyizilwane ezingahlanzekile namanje la
ekuphileni kwethu. Ngendlela enjalo-ke azilungele ukudliwa, azidliwa. Amen. Kusho uNkulunkulu. Yazi omunye umthetho mayelana nokudla kwenyama, nokudla kwenyama ngithi siyabona ukuthi kwasekuthiwa khona iy'lwane kwakufuneka zidliwe, nazi iy'nkomo, nazi iy'mbuzi, eheni webantu sekuthiwa shuthi zona zidliwe ngoba zidabula insalo ziyatshisa, hhayi ingulube cha ayidliwe. Kodwa-ke sikhulumeni ngalezi ezidliwayo-ke. Cela sifunde uLevi 3:17. uNkulunkulu khona akukhulumayo-ke ngalezi ezidliwayo. uLeviticus 3:17. Okay, uthi uLevi 3:17-ke sikhuluma ngey'lwane ezidliwayo njengamanje. Kuya kuba yisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu, ezindlini zenu zonke, zokuba ningadli amanoni negazi. Amen. Isiyadliwa-ke inyama, kodwa singadli amanoni negazi layo. Yini amanoni, yini igazi? Uma inyama inkomo ibulewe kuye kuvuza igazi noma imbuzi, abanye balithatha lelo gazi benze ukudla kuthizeni ekuthiwa ubende, uyabo? Noma beze benza amakha befake namanoni bese behlanganisa igazi namanoni bese bethi bakhanda into ekuthiwa amakha. Usho uNkulunkulu no. Uma usukuyenza into ekanjalo. Uthi zonke kuya kuba yisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu, ezindlini zenu zonke, zokuba ningadli amanoni negazi. Abudliwe ubende bafethu. Nesibindi futhi uma usibheka u-90% waso nje igazi leliyana. uNkulunkulu uyakunqaba ukuthi kudliwe igazi, ubende, wonke ney'bindi lokhuyana. Isibindi futhi siyifilter yomzimba. Uyakunqaba futhi ukudla amanoni. Amanoni le nyama esesitayeleni njengamanje, angazi noma sithi sesitayeleni ukuze kuthiwe sidlule sadla usu nethumbu, sadla nedombolo, yabo? Udombolo nosu, lezo nyama zangaphakathi-ke imhlwehlwe, iy'bilini leziya, umhlwehlwe, usu, yitwani, yithumbu. Usho uNkulunkulu cha, amanoni lawo ningadli amanoni negazi. Why? Uyaqhubeka le nto, maningi amavesi afakazela lokhu. Kodwa uma ufunda laphana uDeuteronomy 12:16, khona uNkulunkulu akushoyo kufuneka singakushaya indiva. uDeuteronomy 12:16, mase ngifunda 23 no-24. Uvesi 16 usho uNkulunkulu, Deuteronomy 12:16-ke, kuphela igazi aniyukulidla, uyakulithulela emhlabeni njengamanzi. Uma udla inyama, igazi awukulidla, uyakulithulela emhlabeni njengamanzi. Ngoba yini? Verse 23 uthi qaphela, kuphela ukuba ungadli igazi, ngokuba igazi lingumphefumulo, awuyikudla umphefumulo kanye nenyama. Ungalidli, lithulele emhlabeni njengamanzi. Igazi kuthiwa singalidli, ilapho kuhleli khona isimilo sesilwane, uyabo? Egazini liwumphefumulo. So uma usibulela isilwane, igazi linjani? Lithulele emhlabathini njengamanzi. Bese kuthi uma ufunda uLevi 23, uLevi 7, Leviticus 7, Nkosi, Leviticus 7. uNkulunkulu khona akukhulumayo laphaya. Uvesi 23 uthi yisho kubantu bakwa-Israyeli uthi aniyukudla amanoni enkomo nawemvu nawezimbuzi. Yebo, iyadliwa inkomo, iyadliwa imvu, iyadliwa imbuzi, kodwa indaba le nyama yangaphakathi iy'bilini, amanoni, usho uNkulunkulu azingadliwa. Kodwa usenikeza i-instruction ukuthi laphana ku-16 uvesi 5, kuLeviticus 16 verse 5, uma uNkulunkulu esenikeza i-instruction khona uthi kuLeviticus 16 uvesi 25 uthi amanoni omnikelo wesono uyakuwashisa e-altar. Kwakukhulunywa nabapristi-ke la, ngiqonda ukuveza ukuthi-ke uNkulunkulu bakuwathaya amanoni ayoshiswa e-altar. Ngisho isivumelekile ukudliwa inyama, kodwa amanoni ayeshiswa, wona enjani? Ayengadliwa. So igazi lithulela phansi, amanoni ayashiswa. Futhi awusidli noma yisiphi isilwane ey'ngcolileyo, zidabule, azetshisi. Khona iy'lwane ey'hlambulukileyo uyibona ngokuthi zetshise, zidabule insela kabili. So ezingcolileyo nje, ama-reptiles nazo zonke ey'hamba ngesisu ziyohlezi zingcolile, ngisho ngathiwa ingonyama imnandi kanjani, ingcolile. So umahluko phakathi ngathini? Yebo, sitholile ukuthi umahluko phakathi kwezilwane ezihlanzekile nezingahlanzekile wawaziwa ngaphambi kukaZamcolo. Okay,
Khona ngicela sikufunde njengamanje ukuthi uDaniel kanye nabangani bakhe ukuze bathole ukuhlakanipha babedla kuphi ukudla na? uDaniel nabangani bakhe khona ukudla babekudla ukuze bazi ngalokho bazifumanela ukuhlakanipha. Uma ufunda uDaniel 1 uverse 8 ngizoqhubeka nawo amavesi ukuthi ngicela uqala ngoDaniel 1 uverse 8. Uthi uverse 8 kaDaniel, uDaniel nabangani bakhe, kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela endoneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Cela sifunde uverse 12 kuya kuverse 16 njengamanje kuyena uDaniel 1. Uthi uverse 12-ke uDaniel lona wayekhuluma wathi-ke, ake ulinge izinceku zakho izinsuku eziyishumi, basiphe imifino yokudla namanzi okuphuza, bese kubekwa ubuso bethu phambi kwakho kanye nobuso babafana abadla isabelo sokudla kwenkosi. Wenze ezincekweni zakho njengokubona kwakho. Mase kuthiwa-ke yabalalela kulento induna yabathenwa la. Hayibo, induna ngiyaxolisa. Kuthiwa yabalinga izinsuku eziyishumi. Ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bubuhle, bekhuluphele emzimbeni kubonabo bonke abafana ababedla isabelo sokudla kwenkosi. Bese kuthiwa-ke incegu yayisesisusa isabelo sokudla newayini lokuphuza yabapha imifino. Mase sekuthiwa verse 20-ke, ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo yabafumana bedlula kashumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. So siyathola ukuthi makuthiwa nemifino akukhulunywa la ngemifino mhlawumbe imbuya kuphela noma oqatolo, yabo, noma ipinashi. Kukhulunywa ngokuqhuma phansi, okuqhuma kuphi, okutshalwayo okusemhlabathini. Lokhu uNkulunkulu wayethena abantu abakudle uGenesis 1 verse 29. Babe sebezuza ukuhlakanipha. Kuthiwa ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda. Singakhohlwa futhi ukuqala ukuhlakanipha kuyini? Ukwesaba uNkulunkulu. Yebo, yebo. So ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo yabafumanisa bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. Yebo, khona indaba angithi siyoke sizoba futhi ukuthi kuyakhulunywa ngokuthi kunento ekuthiwa ubulwane, as if umuntu uma ebulale umuntu wamnquma sekuthiwa lo muntu uyinswelaboya unobulwane. So lento yenziwa ukudla igazi. Sizwile isikhathi sifunda uDeuteronomy kuthiwana anulidle igazi, Deuteronomy 12, ngoba laphana egazini igazi liwumphefumulo wesilwane. Isho ukuthini lento le? Uzuziphatha njengoba lesi silwane odle igazi laso besiziphethe. Isilwane ngoyakho bese kuba khona abantu ekuthiwa bazinswelaboya benza ubulwane, uyabulala, uyashiya kanjalo, uyadlwengula, vele isilwane asiceli siyadlwengula. Futhi isilwane kasizwa-ke ngoba kukhona abantu abangezwa esikhathini samanje. Isilwane asiklini ngoba kukhona ubunuku, leli gazi lidliwayo. Isilwane asizithibi ngoba umuntu efuna ukulala nanoma ubani nanoma kuyiphi indawo, senza njalo vele isilwane. Yabo, isilwane asizithibi ngoba sikhuluma ngendlela esithanda ngayo. Usingazithibe ekukhulumeni, asiyithibe endleni. Isilwane asizithibi indawo. So yakho ukuthi uNkulunkulu asingalidli igazi ngoba umuntu seyibehave sokwesilwane. Isilwane kakhulu ngamane kufa abantu abawu-15 etekisini kunokuthi inkomo igijima uma iwela umgwaqo. Sistabborn, yabo, sinenkani. So ngoba ekudliwa igazi-ke vele bazokwanda abantu abanjalo abanenkani. Okay, asiqhubekeleni phambili. Siyambonga uNkulunkulu. Yabo. So isibuzo wesibili uthi-ke sixwayiswa kanjani ngokungazithibi? Sixwayiswa kanjani ngokungazithibi? Okay, nanku umbuzo omncane, umbuzo omkhulu. Uthi umuntu lithini iBhayibheli ngophuzo olunamandla? Sesikhuluma ngotshwala-ke manje, sesikhulumele ngokudla, cela sikhulume ngotshwala. Ukuthi uNkulunkulu lithini iBhayibheli ngophuzo olunamandla? Cela ukufunda Izaga 23 uverse 29 kuya 32. uNkulunkulu khona asixwayisa ngakho ngophuzo oludakisayo. Izaga 23 verse 29 kuya 32. Usho uNkulunkulu-ke, ngubani othi maye? Igama lithi maye lisho ukukhala ngithi. Ngubani othi maye? Ngubani othi wo? Isililo sodwa. Ngubani oxabanayo? Ngubani okhalayo? Ngubani onezilonda ngeze na? Ngubani onamehlo aqwelayo na? Elabo abalibala ngasewayinini, abaya ukunambitha iwayini elixutshanisiweyo. Ungalibuki iwayini ukuthi libomvu nokuthi licwebezela endebeni ukuba lehleka lula.
Uvesi 32 basethi-ke, ngasekugcineni liyaluma njengenyoka, lihlabe njengebululu. Amen. Noma ungalibuka lilihle ekugcineni, kodwa ekugcineni linjani? Liluma njengenyoka noma lihlabe njengebululu. Yabo, so kanjani umuntu othi omunye hayi bo utshwala bungigulisi mina ngiphuza nje ngivuke ngumqemane. Enganje le ndaba yokuthi ngawade kuDisemba ukuphuzela utshwala njengamanje sisekho i-school fees nemali yokugibela uye emsebenzini. Enye nje indaba yokuthi unjani. Sekunzima manje usungathi ulunywe inyoka noma uhlatshwe ibululu. Awusekho imali yama-school fees ubuspenda ngoDisemba. Noma uphuzile uspende uphuza ngithi. Noma ubuphuza ngoDisemba wathatha iy'nqumo obungayiqondile mhlampe noma waqoma noma wadlala nabantu obungabaqondile ngoba uphuza. Okay, noma ungasaphuzanga-ke noma ungasaqomanga-ke noma ungasagilwanga mhlampe ngey'nto ey'thile, kodwa leyo reputation yakho nje ukuthi uyisidakwa ngazi uzoyilungisa kanjani ngoba abantu bakubonile. La kushiwo thola silokhu sinequlu lofakazi. Bakubonile i-reputation yakho yokukholwa walimala ngoba njengamanje usuwaziwa ngokuthi uyinxila. Kukho konke-ke nje liyahlaba mthwane wayini ngasekugcineni liyaluma njengenyoka lihlabe njengebululu ngoba ekugcineni nje ukonke nje ubonakala ngathi uzobhubha ngoba ayekho umuntu wake walunywa yibululu limlume nje kahle phila. Yabo, so umuntu ojwayele ukuphuza uma siqaphela lana kuthiwa umuntu ojwayele ukuphuza uphuzo oludakasayo akanathemba. Ngeke umbonise noma umenze ukuba ehlukana nendlela yakhe yokudakwa. So isisu sakhe nobuchopho bakhe sebonakele, intando yakhe seyibuthakathaka, abakwazi ukuzithiba ekudleni. Inkosana yamandla obumnyama ewusathane ibabambile imfake ebugqilini okungekho mandla angase abehlule ngaphandle kwamandla kaJesu. Yabo, manje umbuzo olandelayo owokuthi yini eminye imiphumela yokungazithibi na? Iyini eminye imiphumela yokungazithibi na? Ngicela sifunde Isaya 28 uvesi 7. Isaya 28 uvesi 7 uthi-ke, nalabo baduka ngewayini ngophuzo olunamandla bayatengezela. Abapristi nabaprofethi bayaduka ngophuzo olunamandla, bayatengezela ngophuzo olunamandla. Bayaduka ekuboneni, bakhubeka ekwahluleleni. Amen. uNkulunkulu uthini? uNkulunkulu nje yabona lana indaba yokuthi njengamanje kuphuze uhlanya noma kuphuze iphara noma kuphuze isigwili noma kuphuze umprofethi. uNkulunkulu nje into akayisho ukuthi nje abunarenki utshwala. Bonke abantu uma sebephuzile bazotengezela. Angithi yabo, ngophuzo olunamandla baduke ekuboneni abasaboni kahle. Angithi yabo, bakhubeke ekwahluleleni. Ngisho ney'nqumo abay'thathayo zizoba nemaphutha, bakhubeke bonke. Akukho ukuthi njengamanje kudakwe isifundiswa noma kudakwe umuntu ophansi omncinyane umuntekazana. Bonke bazotengezela, bonke bazokhubeka ekwahluleleni. So umbuzo ukuthi-ke uNkulunkulu uma sifuna ukudakwa thina sithi hayi cha kodwa kumnandi, uthini uNkulunkulu ngoba exwayisa kangaka? Ngabe sizoba nesabelo nembusweni wakhe ukuthi nathi sizothi sizongena sinxila sinje? Akithi yabo. Cela ufunda abaseKorinte bokuqala 6 uvesi 9 novesi 10. abaseKorinte bokuqala 6 uvesi 9 novesi 10. uNkulunkulu khona afuna ukukhuluma nathi laphana kwabaseKorinte bokuqala 6 uvesi 9 novesi 10. abaseKorinte bokuqala 6 uvesi 9 novesi 10. Usho uNkulunkulu-ke, kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa nazifebe, nabakhonza isithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu laba. Amen. Abenza njena abadakwayo abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma thina singa-understandani sithi uyathinta noma udakwa ngoDisemba usho uNkulunkulu cha asiphendukeni ngoba uma ngidakwa noma abesilisa abalalanayo siyamukelwe kakhulu i-gayism. Usho uNkulunkulu asiphendukeni lapho. Uyasithanda uNkulunkulu, uyasikhuza ukuthi asiyekeni lokhu ukuthi umuntu efuna ukuthandana nomuntu osebulilini bakhe. Kuyisono phambi kukaNkulunkulu. Yabo, nazihlobonga. Ukuhlobonga into esesitayeleni ukuthi umuntu mina unebheya wakhe. Indaba yokulala bengashadile. Ukulala ungashadile ikhona ukuhlobonga, fornication ngesingisi. Yabo, abantu abalala kanjalo nje wathi ula noma wey'ngane zakhe eziwu-5
noma uyingoduso, angithi yabona, noma mhlawumbe uma wey'ngane zakho uswawude naye. Uma umthanda, mugcine uthi nje ukungalali naye nize nilungise indaba yokuthi mhlawumpe nishade, nizivume futhi liso sona uNkulunkulu, bese nilala emshadweni. Uma ungafuni ukumshada, myeke. Uma engafuni ukushada, akuhlukane bakwethu. Akuhlukane nje kunokuthi siholelane ekoneni, ngoba kuyavela ukuthi uyihlobo ngaphandle kombuso wezulu azizukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kodwa bengifune lapha ukuthi khona namasela nabahahayo nazidakwa nazithuki nabaphangi abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu abenza lokhu. Amen. uNkulunkulu usho lokhu. Ake sifundeni-ke ngemizimba ithi yini imizimba yethu kuthiwena ingcwele. Kanjani? Asiqhubeke. Okay. Ukuzithiba kuyisithelo sani na? Ingabe ukuzithiba kuyisithelo sani na? Galatiya 5 verse 22 no-23. Ngoba uNkulunkulu sikhuluma ngokuyithiba njengamanje. Ukuthi uNkulunkulu hayibo uyakufuna. Kuyisithelo sani ukuzithiba. Galatiya 5 verse 22 no verse 23. Uthi verse 22. Kepha izithelo zikamoya. Zikamoya oyingcwele. Umntwana umoya oyingcwele uzobonakala enza lokhu bafowethu. Uqala phansi. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Awukho umthetho omelana nokunjalo. Amen. Izithelo ukuzithiba kuyini? Kuyisithelo sokuthi lo muntu unomoya oyingcwele, ngoba akeze ukudla izinto. Lo muntu impela uya-understand ukuthi umzimba wakhe uyithempela kaNkulunkulu. uNkulunkulu sehlala kuyena ngomoya wakhe oyingcwele. Ngakho akaseze ukudla izinto ey'nqatshiwe uNkulunkulu, iy'lwane ey'ngcolileyo uNkulunkulu ay'nqabileyo, noma futhi ngeke zedle igazi ley'lwane, ngoba akafuni ukuba nobulwane ekhuzwe laphana nalaphayana. Futhi akeze ukuphuza uphuzo olunamandla, ngoba usezwile kuthiwa uNkulunkulu uthi uNkulunkulu asiphendukeni, ngoba idakwa azizukulidla ifa lombuso wakhe. uNkulunkulu ukhuluma nathi kusenesikhathi, hhayi ngoba nakho esitshinga noma esahlulela, kodwa ufuna ukuthi umuntu azibuke yena ukuthi lezi zinto akay'balayo uNkulunkulu ukuthi-ke abasilisa abalalanayo, abathuka inhlamba, abahlobongayo, umuntu bese sezibukayo ukuthi yini akayenzayo, bese yaphenduka kusekhona isikhathi, yabo, ngoba uNkulunkulu akafuni ukusilahla. Usifundisela ukuthi sazi bese sibuyela kuyena. So ukuzithiba kuyisithelo sikamoya. So ukuzithiba kubalulekile yini ekukholweni kobuKristu. Ngicela sifunde uPetru 2, 2 Peter 1 verse 5 kuya verse 7. uPetru 1 verse 5 kuya verse 7. Ukuthi ngabe ukuzithiba kubalulekile yini empilweni yobuKristu. 2 Peter 1 verse 5 kuya verse 7. Uthi-ke ngalokho nengezela inkuthalo yonke nelekelela ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi. Ngicela khona ulayini ngofuna laphana uverse 4. uPetru 1 verse 4. Ngicela ukuthi lo yalona osekugcineni uthi-ke nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Ngicela uqala uverse 5. Uverse 5 ethi-ke ngalokho nengezela inkuthalo yonke nelekelela ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi, nasekwazini ukuzithiba, nasekuzithibeni ukukhuthazela, nasekukhuthazeleni umesaba uNkulunkulu. Amen. Okay. Yebo. Kunjalo. Kuthona ngigcine ku7. Nasekumesabeni uNkulunkulu ukuthanda abazalwane, nasekuthandeni abazalwane uthando. Amen. Kunjalo. So sizwile kubalwa laphana ukuyithiba ukuthi nasekwazini ukuzithiba, nasekuzithibeni ukukhuthazela. Thiwanda izwi likaNkulunkulu lisibekela iqiniso elithi imizimba yethu yenyama izokulwa nezinto zikamoya. Uyabo? Ngoba inyama ifuna lokhu uNkulunkulu uthe. So imizimba yethu yenyama izokulwa nezinto zikamoya. So umpostoli uyasiyala ukuba sibalekele inkanuko zenyama ezilwa nomphefumulo. Konke ukudla ngendlela engemthetho kuphenduka kube yinkanuko elwayo. Inkanuko umpostoli akhuluma ngayo ayibophekile emthethweni wesikhombisa kuphela, lona umthetho yabo ungaphingi, kodwa ukuvumela konke ukulangazela kwenhliziyo okunciphisa amandla omzimba kuyinkanuko elwayo lokho, yabo. So ungakukhanukela ukudla lento, ukukhanukela ukuphuza lento. Akusho ukuthi uma ukhanuka uzogcina usukhanuka lokho kokuphinga kwezinto zamacansi kuphela, angithi yabo. So
kodwa ukuvumela konke ukulangazela kwenhliziyo okunciphisa amandla omzimba kuyinkanuko yelwayo. Umpostoli uthi bonke abafuna ukunqoba ezintweni ezithile ezikhethekileyo bafinyelele ey'ndaweni eziphakeme ngokulunga, kufuneka ukuba bazithibe ezintweni zonke. Okay, so umbuzo kuzothi-ke imizimba yethu kufuneka inikelwe injani kuNkulunkulu? Imizimba yethu kufanele inikelwe injani kuNkulunkulu? Cela sifunde abaseRoma 12 verse 1. Imizimba yethu kufanele inikelwe injani kuNkulunkulu? Roma 12 verse 1. Ngiyacela ukufunda amancwadi abaseRoma 12 verse 1. Uthi abaseRoma 12 verse 1, ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Amen. Nikele imizimba yenu ibe iminikelo enjani? Ephilileyo. 1. Engcwele, ethandeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyawufuna umzimba ophilayo. Yabo, usilulekela lokho umuntu omusha nomdala futhi ekhaya. Kakhulukazi abasha nje, uNkulunkulu usibusisa ukuthola ivangeli usemusha. Yabo, wazi izinto ozothi uma uyifaka noma uzenza emzimbeni wakho izokugulisa, ngoba uNkulunkulu uthini? Uthi uyakuthokoza ukuthi sinikele imizimba yethu ebe iminikelo ephilileyo, engcwele, ethandeka kuNkulunkulu. Asazi ngoba abanye babhizi njengamanje sebelizwile leli lizwi noma bafunda okuningi, kodwa bahambe bethi bayoqoqa ubufakazi, befuna ukuqala phansi, beyofuna ukwenza izinto eziningi laphaya, begide beshaya ogida sibhekane, begruve. Mase uyoqoqa ubufakazi, kungase kwenzeka nje into eyodwa ukuthi engabuyi lapho ngoba usathane ufuna ukumbulalela lapho umuntu. So asigwemeni sibalekele izinto ezimbi. Uyabo, ngoba i-aim yasathane ngoba eholela umuntu lapho ukuthi engabuyi. Noma angazi shushu usefuna ukubuya nomzimba ukhahlazekile, wena amazinyo akhe usefuna ukubuya engasenawo. Asisho ukuthi kodwa uzonqatshwa, kodwa uNkulunkulu lana-ke ubethini? Ngakho ngiyanincenga abazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu nokuqonda. Ayiphile iminikelo emzimba, ibe ngcwele futhi ibe mihle. Hhayi ukuthi umuntu uma esakholwa akasezukuba muhle. Kufanele behuzuke. Kuya-understand-eka-ke kodwa umuntu uma sethiwa uphendukile, abazali lokukholwa bakuqonde lokhu ukuthi imizimba yabo idinga ukuthi ibe yiphile ngazo zonke iy'khathi, engcwele, emihle bafethu. So nakho okunye kufanele sikwazi ukuthi-ke ugwayi lo unguphoyizeni ohamba kancane uwumshosha phansi, kodwa olimazayo kakhulu. Noma kungaze kube usetshenziswa ngayiphi indlela, uyakhubaza emzimbeni ugwayi. Ubungozi bawo bunamandla kakhulu ngoba uhamba kancane, ucishe ungabonakali ekuqaleni. Kuthi kusuka-ke ube usuwomisa imizwa, ugwayi womisa imizwa. Unqonde uyenza ibe buthaka, uyifiphaze. Izikhathi eziningi ulimaza imizwa ngendlela enamandla kakhulu eyedlula uphuzo oludakayo. Yazi, ugwayi ulimaza, uyishaya imizwa uyodlula umuntu obekwaziyo ukuthi udakwa utshwala, ngithi yabo. So usithekile kakhulu, kanti umsebenzi wawo kunzima kakhulu ukuba ukhishwe kwi-system. Kunzima umsebenzi wawo kagwayi ukuthi ukhishwe egazini. Yebo. So ugwayi utheni sitheni, sowufaka ngaphi? Utheni uNkulunkulu? Umuntu uma echitha ithempeli, noNkulunkulu uzawumchitha yena. So ukusebenzisa ugwayi kuwukuchitha ithempeli, uyazibhubhisa, ubulala imizwa, uthakathakisa ingqondo. uNkulunkulu akakwenameli lokho. Singakuqali ngoba noNkulunkulu uzosichitha uma sichitha leli thempeli akasinikezele lona. Sezayaqala akhona amandla egazini likaJesu lokuthi uzosizakala. Ayisikhulumeni nakho okunye engathi utshwala nogwayi ku-obvious. Ayisikhulumeni ngetiye. Itiye lona livuselela amandla okusebenza kwalo, yabo, ngesilinganiso esithile kufike lapho ekuthiwa seliyadakisa khona. Itiye lona livuselela amandla okusebenza kwalo ngesilinganiso esithile, liyadakisa. Ikhofi kanye nezinye iziphuzo ezifanayo nalo lisebenza ngendlela efanayo, liqala ngokumenamisa umuntu, yabo. So ngenxa yale mphumela abantu abaningi bacabanga ukuthi itiye labo lisebenza okuhle kakhulu, kodwa lokho kuyisiphosiso. Itiye nekhofi aluwondli umzimba. Lapho amandla aqabulayo esephelile,
Amandla angewona wemvelo, umuntu akawathole etiyeni noma ekhofini, ayalotha. Umphumela kuzoba isilinganiso esifanayo sobudenga nobuthakathaka. Lapho itiye noma ikhofi seliphelile egazini, ngithadeke emnandi ezizwe namandla. Omunye ingakho uthola ukuthi omunye uze kuthiwe-ke unekhanda letiye akusenzeki lutho. Yabo, so maqondana netiye nekhofi, ugwayi noma neziphuzo ezidakisayo, indlela okuyiyona kuphela elungile ukungazithinti, ungancindi, ungaphathi, ungakulokothi nje. Uyabo, ukusebenza kwetiye nekhofi nezinye iziphuzo ezifana nalo kuyafana nokusebenzisa utshwala nogwayi. Ngesinye isikhathi kube ngathini? Ngesinye isikhathi kubo bonke labo kuye kube nzima ukuyeka injwayelo, njengokuba kunzima esidakweni ukuba siyeke ukuphuza. Ibuhlungu le ndaba ukuthi umuntu naye uma selimjovile itiye netiye lesidakamizwa nekhofi, ngoba nakuyena kunzima ukuliyeka njengoba kunzima kulona obephuza noma lona obebhema ugwayi. Khona iy'phuzo ey'ningi-ke, iziphuzo ezingo-Coca-Cola no-Pepsi, no-Pepsi Cola nazo zingena ngaphansi kohla olungadingekile emzimbeni ngenxa yemiphumela efanayo. Okunye okuningi kuya ngokuya kuvela, angithi ama-energy drinks amanye o-Booster no-Dragon, angithi. Lowo nalowo ofuna ukugcina umzimba wakhe uyithempeli elihlanzekile neliqinile lokuhlala umoya ongcwele, uzoqaphela njalo izinto aziphuzayo ukuthi zifanele yini na. Cela sifunde indimana yokugcina. Side kakhulu isifundo, bazalwane abahle. Cela sifunde indimana yokugcina. Ithi umbuzo wakhona-ke, kufuneka kuba sibe nayiphi inhloso ekudleni nasekuphuzeni kwethu na? Kufuneka yiphi inhloso umuntu ekufuneka imengamele nxa edla noma nxa ephuza? Siyaphendula laphana kubaseKorinte bokuqala 10 uvesi 30. Bafundeka kanjena abaseKorinte bokuqala 10 uvesi 13. Uthi uNkulunkulu laphayana-ke, abaseKorinte bokuqala 10 uvesi 31, ayi 30. abaseKorinte bokuqala 10 uvesi 31. Uthi uNkulunkulu laphana-ke, ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Kuthiwani lana? Ukuzithiba okuqinisekileyo kusifundisa ukuba sehlukane gelekeqe nayo yonke into elimazayo, nokuba lokho okulungileyo sikusebenzisa ngokulingeneyo. Bambalwa abantu bambalwa abantu abazi njengoba kufanele ukuthi imikhuba yabo ekudleni ithintana kanjani nempilo yabo, nesimilo sabo, nosizo lwabo kulo mhlaba, nesiphelo sabo esingunaphakade. So inkanuko yokudla ngaso sonke isikhathi kufuneka ibe ngaphansi kwamandla esimilo nawengqondo. Yabo, umzimba kufuneka ube yisigqila sengqondo, hhayi ukuba ingqondo ibe yisigqila somzimba. Akumele kube njalo. Nkosi ibusise ukufunda kwezwi la esikhathini samanje. Amen. So besifunda ngesifundo sokuzithiba, lapho sitshela ukuthi sithengwe ngenani elikhulu, asimbungeni uNkulunkulu ngemizimba yethu, singabakhe imizimba yethu ihlela kuyona ngomoya ongcwele. Satshela ukuthi uNkulunkulu thina sekuqaleni kwathiwena sidleni, sayiswe ey'lwaneni, iy'lwane ongafuneki ngempela ukuthi sizidle. Kwavela ukuthi indaba yey'bilini, amanoni negazi yakudliwa. Kwavela ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abayofuna ukuhlakanipha badla kanjani. Saxwayiswa ngotshwala ukuthi cha, utshwala uNkulunkulu uyabunqaba, usho umphumela wabo. Sisithi ekugcineni abantu abangezukuphenduka bazolokhu befuna ukuphuza utshwala njalo abangaphandle kombuso wakhe, abanaso isabelo kuwo. Kwafundwa ngemizimba yethu, sathola ukuthi ingcwele. Safunda ngezidlo njengabogwayi nabokhofi nabokhokhi namatiye. Kodwa ekugcineni sasesitshela ukuthi yonke into esiyenzayo, ngoba uNkulunkulu udinga ukuthi imizimba yethu siyinikele keningi ephilileyo nengcwele nethandekayo. Konke esikwenzayo noma sidla noma siphuza siqinisekise ukuthi uNkulunkulu uyadumiseka. Uma uThixo sasiphila ukuphila, khona isifundo sizosenza. Isifundo esilandelayo sizobe sikhuluma ngesimo sabafileyo.
kuzobe kusifundo 8 uzobe uthi isimo sabafileyo. Amen. Cela sithandaze. Siyabonga kakhulu mdala amazulu nomhlaba ukuthi esikhathini samanje uyasivezela Nkosi amaphutha esiwenzile nebesisazowenza, kodwa futhi usivezela kamnandi sisaphila ukuthi asiphenduke khona sizokwamukeleka kuwe. Siyaxolisa Nkosi ukuthi sizibulele thina imizimba yethu, sabulela nabantwana bethu nasemakhayeni ethu, sabulela nabo bonke esithundelene nabo. Sithi Nkosi siyabaphakamela, sibanika izinto ezithandwa yithina, singazi lezi zinto zinqatshiwe nguNkulunkulu. Sengathi Nkosi ukufunda kwethu kulesi sifundo bekungaba yimvuselelo, sesazi Nkosi ukuthi khona kuphi okufunayo besingaphenduka, ngoba Nkosi kuyabonakala ukuthi izimilo zethu zilimele nje kanjena, siyisizukulwane esinjena, umuntu uzenze yena uqobo lwakhe lapho ehamba ethi kuhle kanti akukuhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Sicela Nkosi ukuthi ngoba ukhulume nathi kusenesikhathi, lamazwi akho siwalonde. Sibonga nje ukusithanda ngoba kubo bonke lobububi esesingene kubona size sithole namagama ukuthi siyizini ngenxa yokuthi sibizwa ngezinto esizenzayo. Siyabonga ukuthi konke lokho kungashintsha kwamanje bangase samukele ukukholwa, sikholwe ngoJesu Kristu, sivume kube uyena uzobusa intando yethu ney'nhliziyo ney'ngqondo zethu sibe ziy'dalwa ezitsha. Sicela ube nathi Nkosi sisadlinza ngalamazwi egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu siyathandaza. Amen.